uBhaka uveza ukuba injula ubuchopho wakhe ngenkulumo ke ebekuyona esabalele enkundleni zokuxhumana njengoba ke egcine kuvela abantu abaningi bathi kanti ziphi lezi inyanga za TikTok ezihleli zikhuluma noma ke ezihleli zifuna ukuprove ukuthi sezinyanga zona yilapha abantu ke uBhaka uphumela obala wathi cha yena uyayinikela noma ke engakwenza ukuthi lensizwa ilapheke njengoba ke kusabalele ukuthi lensizwa yaphathwa isisende abanye basola ukuthi ilumbu kodwa ke isisende mangabe sivela kanjeni insizwa ke yalibika udaba layo ngendlela eyalibika ngayo ngenzeka kube story akasiboni uzosithola lapha ke kuyithuleleni TV udaba oluphelele lalensizwa kodwa ke uBhaka uthe mangabe chaza wathi yena uyafisa ukuthi ayisize lensizwa kodwa uyisiza kwakhe ngabambisana nodokotela kanti khona futhi inyanga yeshumi eBergville yathi yona cha iyafisa ukuthi inikezwe indawo noma ke ilocation yalombhemo ikuyozama ibone ukuthi lokhu eyaphathiswa khona ngempela kuyikhona yini noma engakwazi ukuthi isize umlaleli wami cela ukuthi ungenzela okulula ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbukiso njengamanje ukubingelela uyena uMathinto akacebisi kuluvuwazi indaba zakhe kanti nezakho kungenzeka ngenilanga uyozazi ngicela ukuthi wenze sure ukuthi ususubscribeile walike ukuze mase kufakela udaba lokaBhaka noma ke echaza kube ukuthi uyal understand ngendlela ekuyiyona yona nalo ke udaba lokaBhaka liyalandela emva kokuba wena usulikeile wa subscriber nalo udaba lokaBhaka. So khona into engingayithinta ngizokhuluma ngalolu daba oluthinta leyansizwa leya elengelwa ilokhuzana i private party yalo yabona okusho ukuthi ngicela ukuba negama nje ngizolisho nje lihlelekile for ukucover leyanto leyansizwa ene problem ye hydroxyl. We call the yanto yana a hydroxyl la khona scrotum siba swollen or siba or skhukhumala yabona then we call yanto leyana a hydroxyl. So leya hydroxyl ya leya ndoda ngizokhuluma ngayo but ngisalinde nje bethi ungena abantu ngisakhuluma and futhi ngiza nosizo khona into ke mina engake ngayisho ukuthi ngiyakuza umlaphi umuntu ungaqalanga aba consult ukuthi kwenzakalani kuyena ngiyakuza umlaphi umuntu uya consult even esibhedlela baya diagnose kuqala even noma uyokhandisa imoto umuntu mayokhanda imoto engenayo i diagnose machine ezothi awuyidumise athi rev dumise angayi diagnose ukuthi kahle kwenzakaleni ilaphi blockage la yenzekale khona bese yakhona ukuba uthi oh le moto in mechanical problem yayo is somewhere there then uzoba ne problem yabo so nasesibhedlela kumele bakudiagnose kuqala ubheke ukuthi what is the cause of what such a particular STI or STD or disease without diagnose ngeke uzwazi udila nani so nala kumkhakha wethu kufuna umuntu uqala umhlolele before uthi ngiyamsiza unless mawuzothi mawuconsulta naye bese uyangena esigodlweni bese uyacheck ngoba ngeke umsize umuntu ungabonanga ukuthi unani uyabona nje mina sengiyichecke yonke into ethinta leyansizwa leya yakabani yakamhlongo mangaphosisi checka yonke into ngokugula kwayo ingakho ngine solution and I solution yami akuyona le solution le yabantu basemahlangeni yabona abantu abasemahlangeni le solution yami eyabantu abahlelekile eyabantu aba understand story sabo abantu aba understand impilo le solution ngoba khona into engayichaza ngomunye unyaka ngathi izinyanga nodokotela ngathi into eyodwa inyanga nodokotela laba be medicine abafunde medicine from school they spend more than 7 years abanye baqhubeke futhi bafunde even though sebe wo doctor sebe specialize in stuff ngasho ngathi izinyanga nodokotela into eyi1 umehluko izinyanga amathwasa in staff nabo bawodokotela kodwa kwenye level kwi-level esiqhamuka kuyona thina abantu abamnyama esingenayo access sokuya ebhedlela kudala besizwa yibo ngamakhambi lapha nalapha ya
izinyanga lezo. So lokhu kwaba medical kuyi-upgrade. Hey madoda, hey sekuyi-upgrade yalokhu kwezinyanga. Ingakho naka medical kuba nama scientist azo researcher ngekhambi la noma yisiphi isifo esuke sikhona. Kunama scientist, ama scientist azinyanga, because I scientist yokuqala yayingafunde ngisho ukufunda, kwakuumuntu onesiphiwo nje, kwakuthi into yakhe wayiphekeja kahle, wayenza kahle, yagcina ke isihamba ngalomkhakha ukuthi kufundele lokhu ukuze ukwazi uunderstand kwenzakalani. Ama scientist ngapha izinyanga zangapha. Ifana nokuba ne-tech shop emakhaya emaweni, bese uzoba ne-tech shop egateway noma emhlanga. Ibhedlela ziyilevel ephezulu yobunyanga. That is why even i-equipment ibhedlela ezisebenzisayo inyanga azinazo. Umuntu oyinyanga uyacabangela ukuthi khona into engaphakathi. Isibhedlela siyakwazi ukuthi sikwenze something like ultrasound or whatever you may call it, babone ukuthi yini engaphakathi, ama fibroids, u1 no2, u3 no4, bese beba nendlela bazokuhlinza kanjani, bese beyikhipha leyo nto. Futhi ibhedlela ziyilevel ephezulu. Ngizokhuluma ngale sifo salenkunzi. So njengoba ke lenkunzi le inalenkinga ye-hydrocele, njengoba kunalenkinga ye-hydrocele, yini eyenzeke kulobhuti lo before ngigcine ngesolution? Ngoba phela funa ngibuke mase ngiyayisho solution. Yini eyenzekile kulobhuti lo? Ubhuti ngizothi ukhethe umoya. Kodwa umoya ukhetshile, ukhethe umoya from umuntu wesifazane. From umuntu wesifazane wawukhetha. Shothi uthathe isilwane somuntu wesifazane sangena kuyena, ehlangene naye ngokocansi. Ubona ngani ukuthi ucansi wena umuntu onormal ekhaya? Ingoba indawo eaffecte kakhulu ilapha yakwi private party yakhe. Okusho ukuthi isign ukuthi impi iyalithinta ucansi. Njengoba ke ekhetha lo moya, uthema ungena lo moya, wenze njani? Waqale wamhabula umzimba wonke. Wazenza something like like a virus, something like ilokhuzana, isifo esithathelanayo ngaphakathi. Wamhabula umzimba wonke, yamudla lento umzimba wonke. Uthema imudla lento, waseba nezinto engathi zizilonjana noma zamathumbwana noma ziyini, kodwa kwaba nobovu ngaphakathi. Mase kunobovu ngasebenzisa noma yipi process ukuphuma. Yaqhubeka lento le, iyahamba yamudla emzimbeni, yamudla iyahamba ngithi, iyahamba, and lento izenza inyoka ngithi, ngoba ingaphakathi umoya uhabulile kumuntu osifazana thizeni, uyahamba yamudla. Uthema umudla waze wafika na kwi private parts lapha kwi scrotum. Uthema ifika kwi scrotum, wabusu uyabhajwa. Nkosi yami, ngenzela lensizwa uma ukuthi ifuna usizo ukuze ingahambi idlala abantu, ngoba lento engichaza la yile kuyiyo, yabe siyabhaja kwi scrotum. Ithebe ngabe ibhajwa lapho ngokuthi kubhajwa into ebihamba ewumoya, eyisilwane, eyinyoka like. Ithema ibhajwa lapha ya. Ikwabe sekwenzakalani bengabe sibhajwa? Akusaye phambili, akusayeke emuva. Yabe isizakhela lona indawo yawo yokuhlala, yayisiyahlala. Shothi stakhile ke manje. Iyenzeka lento, uthola umuntu ukuthi uzohanjwa into emzimbeni, iyehla iyenyuka phathwe yikhanda, ezwe kuneqolo lana, ezwe izibhobo, ezwe into isingapha, ezwe sokuhlunga igxalaba, ezwe kuhlunga umlenze, into ehambayo. Lento esuke ihamba kanjalo iyakwazi ukuhamba ihambe ivele komunye istakhe la. Mayise stakhe la akusadluleki, ivele kube neqhuzu elingaka kumuntu la. Liqine leli qhuzu leli, liphuma ubovu leli qhuzu leli, ngoba into istakhile, akusadluleki. Omunye ivele istakhe lapho enyaweni enzansi, istakhe la, ngoba isistakhile livele likhukhumala unyawo luthi. Omunye istakhe edolweni, wena wabona umuntu one arthritis, yabo, istakhe edolweni. So kunenkunzi lo lento istakhe kwi scrotum.
Ngenkathi sinwebeka iscrotum, that is when lento mayisishintsha seyiba yihydrosil, because like siyavuvukala manje siyanwebeka ihleli khona ke. Njengoba ihleli khona seyizakhele idam layo ke. Kodwa ngulibone wena. Likhona isizakhele isivele yakhindlu lapha kwiscrotum. Lento hleli kuyona yenzani? Iloku imudla, ibuyilale. Uma isizomudla uzoyizwa kuba nenhlungu engathi khonto emdonsayo, engathi uyabona kunento eyenzakalayo lemzimbeni isiyamudla. Mayisimdlini ibisiyathula kuzokuva isikhashana mase kuqhamuka ubovu. Obani ubovu noma yini ibeke kwaba nesilonda kuba nobovu lapho. And ubovu buyahlupha because bubuye buzenze bukwazi ukufaka amagciwane ubovu lapho bheda khona ubovu buyakwazi ukukhanda amagciwane akho azokwenza lento ekuphethe igqugquzeleke. So insizwa le ihlelwe into ngaphakathi ewumoya. Ayikho ke inyanga kulezi inyanga ezigcwele umhlaba wonke ngisho phesheya kwelwandle eAfrika engathi izoba nomuthi wokukhipha le yanto kwiscrotum. Ibisi yaqala ilokhuza lescrotum mase siyabuya. Ngelo process yokubuya kwescrotum ngeke isenziwe inyanga. Mina pho njengoba ngithi ngifuna ukuyisiza lento, ngizoyisiza kanjani? Kuzomene lensizwa le iqale yehlisa umoya kuqala. Bese njoba ngishilo ngathi ngishe court usuku umdinga ukuwina inhliziyo yejaji, uyidinga sometimes ukudidisa umshushisi mawukuthi against wena, uyidinga inhliziyo kammeli okumele. Uyabadinga labantu kusebenzisa into ebucayi kuyasetshenziswana kuyona. Kulesimo salendoda ngidinga ukuthi lensizwa ngoba anginazi into zokuhlinza umuntu. Kufuneke lento le. Kufuneka lento idatshulwe. Anginazi into zokuhlinza futhi anginayo license. Kodwa mangathiwa nginazi into zokuhlinza bengizoyihlinzela mina, mangathiwa ngivumelekile ukuhlinza bengayihlinzela noma ngicela udokotela okwazi ukuhlinza ngithi la elokhuzeni underground woza doctor hlinza lo muntu. Manje ukuhlinza umuntu kune process yakho. Okusho ukuthi lensizwa ngizofuna understand ukuthi ukulapha lento kumele kubanjiswane nesibhedlela. Mina ngizoyilapha mina, kodwa kumele kubanjiswane esibhedlela. Ngidingana esibhedlela, ngidinga bayisike lempahla le. Uma sebeyisikile kunobovu obuzokwazi ukuphuma lapha ya kwiscrotum, kunobovu obuzophuma. Uma ngabe buphuma lobovu lento leyisilwane lestakile, mina ngizokwazi ukubulala yona lento. Uma ngiyibulalile okusho ukuthi enkathi bemhlinza lo shosho ngeke azakhubazeke. Into engiyibonile engiyithandile ukuthi izinhlamvu leza zama testicles, if I'm not mistaken, zimkahle futhi ziphelele. Okusho ukuthi isexuality yakhe ayiphazamisekile because ngithe mangimcheck ngabona ukuthi ayikho inhlamvu ekuthiwa inkulu kunenye, inhlamvu zu right. It's a matter of the process ye hydrolysis eyenzekile within the scrotum. Within the scrotum. So ngiyadinga umuntu ozohlinza. Uma sebehlinzile odokotela bathunga ubuyela kum ngipholisa lemthungo othungwa wodokotela. Lemkhiqizo yobovu obugcwele lapha ya bazokukhipha odokotela bamukline, bamelokhuza, bamthishwe kahle ngamathishu, bamenze everything icleanwe liyanto. Kubantu sidingani kubantu including to me. Abantu sidinga bayinikelele le yankunzi liya ukuze ikwazi ukuthi noma kuthiwa kufuneka malini ukuze ihliziyo ikwazi ukuphuma. Nami futhi ngoba I command this kwayimina ngizokhipha. Ngibonke kule yansizwa leya ene TV ene channel yayo ekuthiwa ithuleleni. Yabona ithuleleni TV nankaka ama channel esiwafunayo. Hayi namasimba agcwele ama channel azike. Sifuna ama channels akhathalela izinto ezibonakalayo, akhathalela abantu ngempela. Le yathuleleni TV nale ya presenter yakhona ngisazi igama noma uDumisani noma ubani angisakhumbuli, kodwa nje le yathuleleni TV I love it. Mina myself I love it. Ne foundation yabo thuleleni and stuff I love it.
because idila nento ezibucayi. Umehluko lensizwa angifuni ukuyibona mina ithi yoqhuva kwinyanga, because mangasihambe ithi iyodla into zenyanga ngeke yenze fokol leyo nyanga, ingaphezulu kwenyanga lento, ngaphezulu kwenyanga lento. Akufanele inyanga ezifosayo zithi hayi hoza ngizokusiza, ngoba njengamanje baba sibeka u5 months funa ibe right into yomfana. 5 months, 5 months. Hayi umuntu uthi awusuza uhlale khona uze uphuthelwe impilo kanti usemncane umfana, semncane umfana. That is the reason why ngithi ithuleleni foundation othuleleni whatever organization noma yini abayibiza ngayo inamandla liyathuleleni, because ithinta lezi zinto angayithi lama TV channels amaningi alebele ukudlala icash man ngento engaphatheki. Nansi inkunzi ye channel lethuleleni. So that is why ngithi mina into ebaluleke manje umphakathi uyadingeka na ucontribute kwayona, ukunikele kulabantu. Nami futhi ngizofaka, ngoba phela yimi oshoyo ukuthi ayihambe yohlinzwa. Mayisihlinzile ayibuyiswe kimi. Lo moya lo ostakhe lapha ya, ngoba kukhona inkuzi malanga yesilwane lapha. Lesilwane sisitakile ngizodila naso mina. Mase bayithunge kahle odokotela kahle, bayikhave kahle, sizokuhlonipha lokho. Khona indlela esodila ngayo na ukupholisa umthungo. Umfana buyele egemini. Hayi lo ngihamba yangapha kuthiwa ngizolashwa, ngiyangapha ngizolashwa. Ngibuke kahle baba ngajula, ngangena esigodlweni ngayibheka. Inhlamvu zakhe lezi azilimele, right. Angakhanda ingane leya muntu enjeya azilimele. Tshela mina uKingBhaka. So that is why ngithi bafethu lento ayifuna ukujikajikwa kudlala hide and seek. Sesithi isikhathi ingane ihlupheka yehla yenyuka. Ithi inyanga zokulapha ihluleke, enzokulapha ihluleke. Lento even na umfana ngimcheckile psychological ulahlile ithemba lokuthi khona engamsiza. Psychological ulahlile ithemba ukuthi khona isibhedlela singamsiza. Kodwa ngithi khona uKingBhaka manje yena akangisize nje ukuthi aye kohlinzwa. Ngeke azalilimali ngoba sengisibonile isilwane besomlimaza. Sengisibonile. Ekuthiwa kodwa uvele wenza ibizoba khona i-challenge here and there, but ngoba ngikhona sengisibonile ngizokukhinya isilwane mina la. Engathi besebenza odokotela, yabona i-surgeon yabo ilokhuzana izoba successful. Nangu umuntu wesifazane mos uyakwazi ukuhlinzwa ivagina inwetshwe mayine ekhanda elikhulu ingane, inwetshwe ivagina bese beyidonsa. Uma kuukuthi ingane siphendukile ingane, yabona isiza kambi noma isiyibridge, bayakwazi nje ukumhlinza umuntu, bamvule nje la imthungo lapha ya, bamuthi qhuqhuqhuqhu, yabona bese befaka bese beyidonsa ingane iphume wa iphume ingane. Ayikho into kuthiwa ilimele, because odokotela they like bayifundele lento, batrainiwe ukuyenza lento, and nathi spiritually so besibasupporta futhi. Into engayifuni, angifuni udokotela bengabesho lokho yena ahlangane nabangani bakhe asho lokho befuna usizo. Kodwa lento ukuthi uzogijima inyanga ehlenyuka yileni imkhumisa amasimbayo, yileni imkhumisa amasimbayo, kogcina kugcwele into eziningi la ngaphakathi kuyena ezingazwani. Lento ingaphezulu akho bathandaza abangalokhuza lento. Sesithi isikhathi igula ingane yabantu kufuneka thina manje oKingBhaka nazike into engisho ngangishilo ngathi wemadoda emhlabeni uNkulunkulu ukhiye, ngathi emhlabeni baba odokotela mawubona udokotela mhloniphi. Udokotela baba ukwazi ukubhala incwadi, ufuneka enkantolo abhala incwadi athi le patient yami ayikho eligible ukuthi ingayovela ecourt. Dokotela amandla kaDokotela, respect udokotela, respect baba. Ungamthathi kancane empilweni yomuntu for ubuntu ke manje umrespect uthisha, ukuvikeleka le respect iphoyisa. You will never go wrong baba, never go wrong. Uyadinga ukuvikeleka, uyayidinga impilo nonqobo, uyadinga ubuhlakani, ba respect labantu nabanye. Ngeke mina ngikugoqe mfethu, mina ngisuka kude mina. Uma ngishila into ayigeje bayazi abanye abantu ngilapha ko workshop, wayevele ehla umuntu emotweni abekwe la, mase ngiyasho ngithi hayi lo ngizomlapha, lo ngizomvusa manje. Omunye afike
ngithi lo ake niqale nimuse esibhedlela baqale baye komcheck konke ngifuna ukuyiverify ke manje from ngokwelokhuzana ngokwe medical point of view bamhambisa umuntu esibhedlela lo nje how angithi uyasibona inyanga mayigula nazo siyasibhedlela ufice silele embhedeni isantu kibheke phezulu angithi uyasibona amazigingwe yimoto uyificilele khona enye nje eyayihlinzwa ikhishwa amalokhuzana ama gallstone la yini ama fibros beyikhipha bayihlinza bayinhlebeza la ngaphambili inyanga ehlonishwayo bayahlinzwa nje okusho ukuthi ibhedlela baba zisebenza zisebenze ngisho inyanga izenza ingakana amayifuna ukukhuthuza wena when it comes to reality imayisinenkinga yona iyasibhedlela isibhedlela ngisho manje ngaphathwa ikhanda inyanga yenza lombhemuso wayo ibona ayisebenzi lento ikhathi imthambithi uyambona sesibhedlela useyolaliswa inyanga babe inqwaba yazo zidla lento le zidla amaphilisi ama ARVs zigula ngezinga eliphezulu inqoba yenyanga kodwa zibhalance nje ngama ARVs nje mangathiwa ubheka inyanga inqwaba yaze ezidla ama ARVs ungathuka wena bese uthi wena hayi inyanga yami le nyanga yakho idla ama ARVs baba yinga ngithi mina ugoba lami uNkulunkulu ngisiza ngoba angiyikhiphi into engekho ngomlomo wami angiyikhiphi kodwa ukuphila ngomlomo wami mina mangivula umlomo ngikhipha ukuphila lesilwane esingene lomfana lesingene kulomfana isilwane njengamanje ngithi fire kusona lesilwane esikulomfana esesimdle umzimba samba simpetula ngithi fire ngithi lesilwane lolusizi esishiye phezulu kwalomfana ngithi fire kusona kusho mina ukungibhanga inkosi emhlabeni ngindodane emazulwini wena onyanya ufokof thina sifuna ukulwa izinto ezinjena ke thina ngangilongo ngishwale nale mina and lo mfana ngicela ngilalele angaloku iklifi wayena asezozwa ngayo angithi manje isimhlulele lento esisikhathi asizozwa ngayo akayisibhedlela manje mina ngizothi ngilwa nesilwane akayisibhedlela bengabe ukuthi imali ayihlangani kulungile phela akuvuli iaccount yakhe kaCapitec kade abantu bevezwa Capitec la becela imali for athi umuntu ngilambile ngicela ngiphi imali balandeli bami ngithi ngathi shu nansi into kaCapitec nansi futhi ngalokho kuthiwa kuzovulwa whatever hey akavula uCapitec lo muntu vula uCapitec awenze ngathi uba ibusiness avula uCapitec oyibusiness ukuze bayingena imali bangathuka bake Capitec sifuna ukufaka ukuze ahambe naye ohlinzo ukuze ngikwazi ukuhlala esilwane lesi ngoba ngifuna sibekezwe hawu nali party bo kube ngazuthi kushubile emhlabeni engathi emhlabeni ayikho hey izwa ngami futhi usizile ukuthi asibone because vele ukuhlinza into ebucayi kunzinyana kodwa ngiyicheckile leya izoba successful kuhlinzwa kakho show mina ukungibhaka hawu umuntu onake kudlisa izinto ezingathi ishu athi hayi yini into ezokwenza ukuthi iscrotum siphinde sishrink back yini there is no into enjalo baba because lapha phakathi manje kuhlela ufeleba and ngisho ngaphuma ufeleba there is no way ukuthi sesingazishrinkela sona le shrinking yakhona sikwazi ukuyenza if sikwi normal size ngiyasho nje mina uzokwenza into ezoyenza umuntu athi umuntu hayi ngizoyisiza mina hayi ilumbe lapha kuhlela isilwane esiqale samudla umzimba samudla sambhoboza sabukhipha ubovu emzimbeni sayobhajwa sasidlula la sasingabhajwa nalapha kuanal ngemuva sasingabhajwa nakhona njoba sibhajwe la nje manje ngaphambili ngisho abantu besifazane bayaba nezifo ecishe sibe nje umehluko ke akubi ihydrosis ilokhuzana kokubona akubi hydrosil kuvele nje ngaphansi nje akhiphe amanzi angasile avele aye esikhathini sakhe ngendlela engahlelekile uyabona ivele kube nelonda kube nezidlidli lapha sometimes izivaleke ivagina yomuntu wesifazane mangabe sinje into ifikile kuyena iyenzeka kodwa yibi nje ngali inhlanhla lomfana lo ukuthi inhlamvu lezi zakhe azilokhu aziphazamisekanga
angikaze ngimbone angikaze ngikhulume naye ngicheck nje esigodlweni waphela ngathi mina nesigodo esinzima kakhulu nokuthi uzoba right kodwa bezongilalela ngekuphela nje 5 months abhukhe i-appointment ahamba aye kohlinzwa lapha yana bazoyithunga odokotela ayi ngoba inkunzi imadododo kodwa abafana bami we bazoyihlinza lento bayishaya ithule ithi ngangalokho babuza ipasi nespecial bese bethe nje siyahlinza sengishilo nginkosi bafana bami nginkosi hayi nginkosi man lethi yanginyanyisa because lo mfana mncane lo mfana ikusasa lakhe lisangaqhakaza lokuhamba egqiqa eshoniswale engabe yaqonda luqonde nje ulimi qonda ulimi ayikho inyanga ngihlanga eMozambique ayikho inyanga ezokhona ukuphinde ithi ngemithi izo le level ingaphezulu komuthi umuthi uyi-entry level yethu le njengoba nje ukubone makuthiwa kiwe ecaleni uzodila nelokhuzana noma yilodi lapha udile nomshushisi udile nelokhuzana nomseshi yethu le ikwilevel yethu bukele hayi ukuthi uzothandaza lana wenze yonke into leni cha umthandazo uzolandela funa everything must be on action la engathi manje contact wayenzeke hey lemhlabeni ayikho into engenzeki kuphela umqondo womuntu othile nobuhlakani bakhe kodwa ayikho into engenzeki lemhlabeni angiphathi makuthiwa khona imali bafethu ngithanda ukuphupha futhi nje funa ukuthuleleni nalomfana bahlele bafike la ngeke lokufona mina ngithi hey wozani ngeke ngiyenze nginkosi phela ngeke ngilongifona mina ingakho namanje ngiphendula la ngoba into social media le ngiphendula la ngeke ngilongifona lokuthiwa hayi noKingBhaka usefonile sobona siyayani hey ngibhanke nenyoni mina ngikhuluma into eqondile into ethe befuna usizo umfana uzohamba la usizo la alukho lunye oluzoqhamuka usizo olungadluli la sisithi ukusebenzisana nemoya yasesibhedlela siyidinga la hawu ngakhulu umuntu wakithi badoda sibhekile ngoba naku nje kulokuthiwa hayi ukucashi ingangiyibonga ithuleleni leya inkathi organization ngoba angani be foundation organization yini ngiyayibonga ithuleleni le kuthiwa nalama ama channel akuscam abantu kwenziwa into enje ngabe liyaphila isizwe sikwazi ukungenelela for usizo waphela masibeke la indaba sefuna singenelele for usizo ukuthi makunje kuzobasha ekuthiwa bekade kuyisilonda lesi sithe phihli singaphandle bengeke imidingo umuntu ozohlinza bengizosipholisa mina kodwa ngoba lokhu ngaphakathi and ngiyasibona isilwane ukuthi siloku simudla umfana sibuye silale siphinde simudle mase simudla hey ngisha amaphilisi enhlungu awasebenzi mase sivukile simudla mase sidedela ubovu emva kalona afethu baba yini ngithanda ukuphupha ngizophinda ngibuye ukuthi ngingene kabi la namhlanje ngoba lento le iyanginyanyisa because iwona umsebenzi ngabe sikhuluma ngawo ke lona ke hayi kodwa umuntu athi hayi khona into eyidumbe engizokuchatha ngalo izohlehla lento eyifoko ayikho lonto akho umuntu ozokwenza lonto sibeke u5 months ngoba ngolokhuzana mase kuphela u12 months yonke iye end yemimoya isuke isekumele ilokhuzana imoya ivuselelwe iphinde iqiniso kabusha yonke imimoya ngakho maku December abantu basuke bengasalawuleki bendiza beza ngoba imimoya isuke nayo sekwama holiday awu isizovuselelwa kade isebenza unyaka wonke imimoya into efanayo le into ethe ukujula kuyona ke yokubhatoma lonto le cala ngakufakela nangisikisi ufana uzosinda bezolalela phela bezolalela papa yini ngithanda uri